Tomalo, lelo kaya lethu, kaya lami, that's your kids. Futumalo, Tomalo, lelo kaya, kaya lethu, kaya lami. Angibelela ababukeli igama lami nguMartin Wamkhize oyi-host yamavidiyo e-G2 Kids. Sishuthwa yikhaya lehle media. Uma ufuna ukuyiqasha iyatholakala but ezoxhumana zayo izovela ekupheleni kwamavidiyo ethu. Namuhla nehambeli zethu ey'ntathu abafethu amagidangoma ngoba kwaziwa ukuthi sekuyinyanga yamasiko umandulo. Sicelele lezi nsizwa ngoba ishaya umdanso womdabu okuyingoma ukuthi ayifika bafethu kusangamajongo amancane. Fikani bafethu sizoyiswa kahle lento eniyenzayo ukuthi iyini into eniyenzayo. Kodwa-ke angingade kakhulu bafethu ngicela nizazise babukele ukuthi ngobani bakuphi nisuka kuphi. Ngibonga ithuba lapho mphathi wohlelo lo okhulumayo uTholi bakaMthembu Isibongo amagidangoma amanye amazi ngonyonga esigodini sangapha eMakhwela phansi kwenkosi uSomopho Mthembu lapho engiphila khona njengakhe khona. Ngibonga ithuba. Ngibonga ithuba kumphathi wami nababukeli. Lo okhulumayo uKhayelihle waSibiya Isibongo. Amagidangoma ngazi ukuthi ngu-message eqembini kwelasha indlovu. Ukuzala kwami ngizalela indaba yaseMaciyane esigodini saseYithombothini ngaphansi kwenkosi uMthembu. Ngiyabonga. Qale ukubonga ithuba ngomphathi omhleli nababukeli ekhaya. Lo okhulumayo uSanele Sokhela ngokuzalwa ozalelwa khona la eMaciyane esigodini eYithombothini ngaphansi kwenkosi uSomopho Mthembu. Awaziwa njengoshaya indlovu eqembini kwezashaya indlovu. Ngibonga ithuba. Sibonga bafethu. Ngijabulela nokuthi nje kancane ngijabulela nokuthi ngiyanazi ekuzalweni kwenu nonke. Ngiyanazi. So umuntu uyajabula ukuthi uma kukhona abasilamayo abasafuna ukuveza lento yesiko ukuthi imvelaphi yethu ikuphi ikanjani. Siyajabulela lokho ngoba lolo lwazi nizodlulisela futhi kwabasemphakweni. Bafethu mangabuza uhlobo lwengoma eliyenzayo kuthiwa yini? Uhlobo longoma luhlobene kabili ikhona ushameni esibhekuvile wenza uqala ngichathile ngakushameni. Ushameni uhlobo longoma kahle olunetsayo ngoba ngisho ihlombe lakhona ihlombe nje elinetsayo akusilona ihlombe kahle lisheshayo leli. Ngisho ingoma lakhona iningi lazi ingoma nje edlayo nosizi kahle kahle. Ingoma nje nathi sikhule ngani mase ungivela ngapha kuSibhekuvile ingoma kahle esheshayo ngayo yonke into eniyenza lokhona enze yafast. Ngayithanda ukuthi mhlawumbe ingoma engathi niyadansa nje kodwa khona ingoma. Ingoma okusheshayo. So nina uhlobo lengoma liqubile. Likho kokubili. Okay, ngiyanizwa bafethu. Mhlawumbe mangadlulela emibuzweni olandelayo. Uthando nize ngoba nize nifike nje namhla interview nize nizobona ngomhlaba. Nikhale kanjani uthando ingoma? Kabadele mhlawumbe mawongenelele. Lapho mphathi wohlelo yabona leyo mina ngasho ukuthi ngazalwa nayo. Leyo ukuthi nje ingoma nje into engazalwa nayo cause ekukhuleni kwami bengumuntu obethanda ukucula. Ngisewumfana nje omncane. Nothi ukucula kokushaya isiginci bethanda nje ukucula nje ngomlomo wami ngikhuza isaga ngibize lawo magama engiyengwezwe mhlawumbe ebizo ubaba amagama nje amadala engoma. So ngakhula kanjalo nje ngithanda ukucula. Kwaze kwafika leso sigaba ke sokuthi sekukhona ingoma egidwayo ngakithi. Ekhaya namanje nje umndeni okhulele enkolweni yaseNazaretha. Besiphila nje leyo mpilo. Angibanga ke umuntu obemuhle kakhulu esontweni. Ngagcina nje semfishanyana kwase kufika ke ingoma kuyona into esho ukuthi eyangihlaba umxholo kakhulu engasho ukuthi ubizo lami lalukuyona ingoma. Ngikhule ke ngaze ngafika kule minyaka engimiyona nje ngithanda ingoma. Ngigida nabafowethu nazo zonke insizwe sasinazo kodwa nje uthando ngasho ukuthi into eyaphuma noTholi ephuma esiswini sikaMamnguni. Into nje yazalwa nayo leyo. Yebo ngibonga ithuba. Waseshilo umfethu ngokusho wakhe. Nami kunjalo impela ingoma ngayiqala ngisemncane ingoma.
ngayiqala ngisemncane mayelana nokulandela umthetho wabantu abadala ekhaya ngoba sasisonta kahle kahle sonke eNazaretha sonke eNazaretha wonke umuntu uyakwazi eNazaretha ukuthi ingoma iyadlaliwa nje iyagidwa kahle kahle eNazaretha ayekho umuntu ongazi uma idlala isuthi nje iyagida nje yebo impela ingoma kimi segazini noba ngisho mengisekhaya makuthothi ngibhorekile kahle akusavumi nanokuthi ngenze njani into edume ekhanda lami nje ingoma ngisho ngihamba emgwaqeni ngithonyiwe itholakala nje sengidlala nje esikaleni ngikhuza umshubo nje kunjalo impela bese abantu bethi ngiyahlanya ngicanga ingoma ngithanda impela lento nje ngaphakathi nebusika lasekhaya lo ngithandayo impela ngibonga ithuba aqala kwami ukuthanda ingoma aqala nami ngisasemncane ngabeka umuntu wayethanda izinto zamasiko kahle izinto zesintu unangaphambili bese labakhona vele iqembu khona la kahle isancela kulona nathi ulwazi kahle oluningi lengoma sakhula ngaphambi kwalo safunda khona okuningi ngengoma safunda khona nokugida izinto eziningi kanjalo ukuthi umgidi ingoma ngahlahle wenza njani sinananga futhi message begcina la ngakwazi ukuphumelela ngezaza ukuthi iqhubeke sasibona ukuthi hayi nathi ngasehleli alisekho iqembu esigidelayo kodwa siyakwazi ukugida ingoma funa izingoma siyithanda sasibona ukuthi hayi akehleli iqembu lethu lizoba nje sizakhalele nje so kanti ukuthi sogida kulona bonke ithuba bafethu ngiyaniswa kodwa ke ayidlulile umbuzweni olandelayo enikwenzayo kubalekile emphakathini mhlawumbe abantu bengangabona noma bengang-appreciate yabo kubalekile kakhulukazi ngoba nibancane kanjani iqalile into uqala into akusiyinto encane yabo ngoba usuqalile kuthiwa kukhona lento abathi sizobona uphelelaphi kodwa kunjalo impela sizobona ukwenzani sasithini silinde ukuthi ngeke ithathe isikhathi so ithathe umuntu isibindi lesinazo ukudoda selidodekile kumanje because kuthiwa abaziyo ukudoda akuyi ngeminyaka kuya ngezenzo zomuntu ukuthi wenza kanjani ihlombe nje ngiyashaya kukazi ngoba ngikuleso sigodi lana usibonga futhi sibonga bafethu mhlawumbe singanakuzana siye embuzweni olandelayo ubuhle bafethu bento enyenzayo ubuciko obini enikwenzayo ubuciko lokho nifola ngicase under arts and culture ngokahulumeni basho njalo sebayibiza ngamakhadi bafethu ubuhle bento enyenzayo uthini ubuhle laphana ebuhleni bukhulu kuthina nje bantu bamaZulu ngoba ingoma vele eyethu thina amaZulu ushamela ugidwa yethu thina amaZulu uyasakha ke kusukela uyingane ube umfana uqinisa ugcina usuyindoda yabona uma ngaphosisi abanye baye bebuke khona umuntu omfica kuthiwa una 40 something umfice ethola ibrain wood eshaya yonke ingoma usagida ingoma nering ugane umnumzana kodwa usagida ingoma uyabona njalo le umthwala nje usuke nayo phansi wakhula nayo siyolandela ke background yakhe lo muntu musubona nendlela yakhe yokuphila uthothi kwasemzini wakhe yonke into iqondile kunomthetho kunani ngisho izingane zakhe ziyahlonipha uyabona ngokuthini yena ukhule ngobuntu bakubo waze wayindoda bese futhi ayibashilo sisibethu ngaphandle ayiyabakha mfowethu iyabakha ibaqinise nanasemzimbeni ibabuyisele futhi nana le ndlela yokuphila uyabona bengagxili kulento yama wave kuthiwa yini lokhu kwendwele lo isikhathi sesimanje manje ngithanda lokhu kodwa sasiphula ngayo abantu babe masisafunda izikole wathi ubuhle bendalo habe ngayo ibabuyisela lapho lobuhle bendalo ngoba babe besagxila kulento eyinzipho naneyinwele kufanele uyibheke ekhwasha futhi ngeke ushele nje iyaqina ekhanda intombi yalezo bafethu iyasibuyisela impela isintu mhlawumbe abantu abafethu iy'bongo bayithola kusukela khona lapha engomeni ngoba amanye engomeni ngibizwa ngobani ngisho usugada simemeza ngazo kusokuthi lezi bongo lokuyithole kusukela lapha engomeni wayensizwa shaya induku kanjani so lento iyakunika lamagama laba abantu sasikhula babe nawo because kwakhona amagama oqanjwa abazali bese kuba amagama wathola umthizwa ke akukho college
khona yizo le yiwo phela ama-college lawa. Yalezwa bafethu. Yeah. Nanokunye futhi nje ngifazele lelo phuzu lakho ngisho usufile kuyolokhu kushiwo kuthiwa message zobe seyiqhubeka ngendlela yazo ngisho iy'ngane zey'ngane zakhe kuyolokhu lafela ukuthi umzukulu alipheli leli gama alipheli Ngoba ishini kubebani samathi wayengxenye yokwenza into ethizeni eyahlanganisa i-youth yasendaweni thizeni kanje ngiyizwa impela njalo iyakha nje impela. bafethu mhlawumbe manangenelela izinto ebhekana nazo enzima-ke manje noma ingqinamba ebhekana nazo ezamakhethangoma. Njengoba nje nathi sibancane kangaka kuney'nkabi nathi ey'ningi esigida nazo esiseqembini elilodwa esigida nazo ingoma ezinye ey'ndala nangokweminyaka abanye abangaphansi ukuthi nangokweminyaka laba esigcina sesigida nabo ukuthi abanye babo laba bathe ukuba badala abanye abangafuni ukuyalela abafuni ukwenza le myalezo beyalela ukuthi abayenze ngoba nabo bembona emncane bemeya khona umuntu uzothi hayi ngeke ngenze ngosibanibani ingane le mina ngizokwenza ngendlela yami ethanda uyena manje ukwenza indlela yami umuntu ezonza indlela kuyena le akayibona ukuthi ayiyona ezomisa phambili kuyiyona ibona i-right nanokuthi kulezi ezinye iy'nkabi ezisasencane eningi la esengayiphathwa umthetho abazali abangcina sebefaka iso ngaphi ingoma sebefokhasa engomeni isikhathi esiningi kakhulu ngakuthi ngapha ey'holeni abasakuyi nje nezinto abathunywa zona imithetho yabo yasemakhaya abasayilandeli sekunane ngoma nanokuthi sengifakazela-ke lapho ukuthi uma kuthiwa kwenziwa amakhempu la endaweni nje yake ngithi emagciyane nje la sekwenziwa amakhempu ngithanda ukuthi kube khona nama-security a-tight ngampela a-strong ngokuphelele ukuthi ebeke umthetho lapha egethini ukuthi uma ungena ngaphakathi awungeni uphuzile izinto ey'kanjalo nje awungeni uphethe isikhali ngoba silanga ngaphansi sizodlala ingoma hayi ukuthi sizokula hayi ukuthi sizokula nasemakhempini amakhulu njengokuthi abizwa wondoni osaliwe amakhempini amakhulu zithanda ukuthi kube khona amaphoyisa khona azakwazi ukusigada ngoba ingxabano ibe nkulu ingxabano lapha aninqeni ukubuya ngenyawo nje senibuye senigijimisa ababhemi ngenxa ukuthi nje sekuqabeke nje uqhuma nje induku sikushaya kabi manje sikushaya kabi manje uyalimala manje yabona umzali wakho usethini umzali usethini umzali sethi ngathi ngiyekele kukhona impela obuhle njengokuthi sifisa ukuthi kube kuya ngathi sitshele osomabhizinisi bala endaweni abakhulu amakhansela induna inkosi ukuthi sisixhase ngalokho esingenakho ngoba sizingane ngoba sila esixhase ngama-uniform sikwazi ukuthi sigqoke sibe bahle sifane nawo wonke amaqembu ngaphandle nanemali ye-transport mathiwa sey'ndaweni ey'thile kube namaphepha esikwaziyo ukuthi sidonate ngawo abantu la emphakathini saziwa nje ukuthi siyadonate sithole imali ukuze nathi sikwazi ukuyihlanganisa ngoba vele asisebenzise izingane ngibonge-ke futhi yaleza bafethu ngicabanga ukuthi into enenzayo ibalulekile ukuthi ngoba ngicase empilweni abantu abenzi into eyodwa nalo khona isisho sithi esadini elilodwa okumfula yabo khona isisho sisho kanjalo ukuthi awusuyinanqane okumfula isisho leso sichaza ukuthini ngoba kukhona intsha edlala ibhola khona umuntu ongethanda ibhola uzothi ngiyinkomo ngithanda akayithandi bese siyengomeni bese ngiyengomeni keep inkani so leyo i-right ukuthi kube nento eqhamukayo enye ungahlezi ukuthi uma usendaweni ukwazi ukuthi iy'ngane zodlala ibhola uma mina engathandi noma ngingalazi kumele kube nezinto ey'hlukene ezicija intsha lokhu kuhleke ngoba ukuthi cije intsha kube kuyikhombisa ukuthi okhokho babekhula kanjani babenza kanjani babevunya lezo mhlawumbe-ke uma nibuka ingoma yenu niphinde futhi nibuka ingoma yonkana-ke eNingizimu Afrika eminyakeni ezayo niyibona nikuphi ingoma yonkana niyibona ikuphi eminyakeni ezayo siyibona nje
sidume impela sidume njengabo bonke osaziwayo abanye bayo ingoma nasesivele wonke ku-inthanethi ku-Facebook ku-TikTok zonke lezo iy'ndawo kahle kahle nje ngisho usearch ngisho iy'ngane ey'ncane ey'sakhula nazo ey'thanda ingoma zisheshe zivele nathi lapha ney'nkundleni zokuxhumana kuyo yonke lento nawukuthi ngisho sihambela nje uhambe emadolobha uhlala noma umthawu ngane yami nale ngane lena abanye bekwazi ukusiqasha kahle kahle anifana ukunandisa emcimbini ukuthi sikwazi ukuthi nathi sihambe leyo mcimbi sinandise kahle nje kahle nawo esinike nje lokho okuncane kanakho nje sidume nje njengosaziwayo abaziwayo onduna osaliwe omthakashana nathi sidume nje impela nje saziwe ezweni yebo saziwe ezweni singagcini ngokwaziwa la kuphela saziwe nangaphandle kwamanye amazwe nje lampela kukho lokho kushiwo message cha siyafisa impela ukuthi ingoma ithuthuke ngendlela engathuthuka ngayo siyacela futhi nabantu okuyibona abantu abadala emphakathini angazi noma ku-right noma uzithiwa sengoze ngimention amagama abantu okuyibona phela abantu abama-leaders abanye emphakathini nabanye abantu aba-successful uyabona okuyibona abantu laba expect ukubona ukuthi sacela ukuthi silekelelwe sizingane ngalento esiyakhayo ngoba nje mina ngisuka ngapha eMakhwela ngiyamphakamisa umuntu oyi-ward committee eMakhwela ngiyamphakamisa umuntu oyinduna eMakhwela ngiphakamisa bonke abantu abasemakhwela ngalesikhathi sihamba sisengwelezane kuthiwa ezaphi lezi ezasemacekane eMakhwela yebo ezaphi lezi zasemacekane ey'thombothini siyaphakamisana sirepresent sibe into eyodwa nje kahle kahle njengabafowethu laba abale phesheya ey'tebhi osomathuba nazi ingane zamamkhulu nathi la ezashaya indlovu mase kuba nethulu lezinyathi le egxile khona into okhuluma Kabadela mhlawumbe usilibele bese off camera singakarekhodi emayelana nenakhuzana nakho ukuthi uyibona eminyakeni ezayo kokube ukuthinta ngabazona nani awuphindi uyifake cha phela lokho kubaluleke kakhulu ukuphatha uhlelo cha ngiyafisa ukuthi inkosi impela eminyakeni ezayo ngeke ize ngithi eminingi ezayo eminyakeni emincane ezayo ngoba safisa ukuthi kube isikhathi eside ingoma ifane nempumelelo kwabanye abantu ngoba khona umfana okhulu emncane edlala ibhola etheni isifiso sakhe ukuthi edlale kwi-Sundowns yabona lifezeke lelo phupho even though ngasayanga kwi-Sundowns egcine ephelele ko-Arrows ephelele for intayinza yabona leyo nto leyo yilokho noma uyisifiso sami cha kubafowethu ngiyafisa ukuthi nami ngelinye ilanga abafowethu kube khona umkomelo wemisebenzi abemihle abayenzayo ngengoma uyayibona leyo nto khona kuphumezeke nabanye ikhulu isikhathi abantu bazothatha kancane ukuthi nenze ingoma into abantu mhlawumbe abangafundile into ephasi into yamaqaba abanye bayagxeka bangakwazi kukhona into engenayo sebezoqala bethi nawu ukhandile ingoma nawu ukwenza ukuthi ingoma iyayizwa Kabadela cha sikhulu impela isifiso sami lokuthi cha ngiyazi ukuthi akusimina mhlawumbe kuphela ofisa kanjalo bakhona nabanye abantu ngesiko mhlawumbe la emacekane zonke indawo eningi lapho kunengoma khona ngiyacela bakhona abantu abanesifiso sokuthi bebone ingoma ikhula ngaleyo ndlela ukuthi uma ne-critic show kuvezwe indaba abantu abamase kuthiwa ezemidlalo kuthiwa nayo ushamele nayo ingoma kade ikephi kukhona ubani bekhona upresident Ramaphosa bezobuka ingoma umnyango uthile ubuze ngengoma zonke lezi zinto nathi soyibona lapho sesibakhulu njengabantu abathanda ingoma kuphela ngoba kubuya sengathi ukuthi yithi sisasele emuva kule nto yengoma iyabuya yona kancane kancane phela bengasanake umuntu wabuka kule minyakana eminingi esidlule kodwa manje isiyabuya ngalendlela enamandla sebuye ngamandla futhi ngempela siyafisa ukuthi ke kungabe kusahlehlele emuva kuvelwe kuqhubeke ngokuthi nje engenelele uhulumeni exhase engomeni bengenelele nabantu emakhaya abakwazi ukuthi bebe namandla njengoba yithi izwe lenkabethi bayayithanda ingoma abantu bangakithi sicela abanemali eningi bexhasa ingoma yebo usuke ekhuluma lo bhuti lo uzabaza ukuthi beyiqhaje beyikhanya sifisa nje lokuthi ingoma sacela ukuxhaswa kakhulu engomeni ikhulu emakhaya nomnyango kahulumeni wezamasiko sacela ukuthi ungenelele kule nto yengoma singacela ukuthi sokoze kufe mina ngoba ngegida manje izigido yengane yami ayikaze izuze lutho ngengoma igido yengane ayizuze lutho ngengoma sifisa nje lokho bese kuba egroundini elikhulu ke laphana ke kuthiwe kephi kwazwelonke engomeni kwazwelonke engoJune 21 iy'nkabi ke lapho bethi fanele zibe
ngaphezu ka40 ambalwa kamagosa nenkabe ngaphezu ka40. So mina sami isifiso ke nje la kwaSomopho ukuthi sihlanganise nabo bafowethu laba sihlangane siyomela ke manje uSomopho wonke. Yonke ingoma ekhona la eMacekane ihlanganiswe kukhandiwe lawo ma meetings lawo kwakhiwa inqubekela phambili laSomopho sesothi mase sibuya sihlala local umuntu sebuyele ekhaya kubo lapha adlala ephephile futhi kodwa mase kuthiwa hambani eThekwini hlangene uSomopho wonke siyodlala ingoma kazwelonke esokuthola khona sokuthola okwethu sonke ukuthi okaba kuhlukanise futhi yebo uma kunele ukuthi kuyahlukanisa siyakuhlukanisa sibe right sonke kuphela. Bafethu ngizwile mhlambe senvalelisa athini ugcinawe novalelisa nishiye futhi nendlela zokuxhumana. Siboqa sibonga nje nethuba kumphathi nababukeli abazokwazi ukusibuke isilike nasemavidiyo nezinkundla zokuxhumana sesivalelisa nje la thina la eqembu kwezikashayindlovu kukhona vele ipage belikhona lapha ku TikTok umuseshe nje uKhayelihle Sibiya ezikashayindlovu khona lolo page lapho ungakwazi ukuthi abanye abaningi abasithanda ukusibona dlala bebona amavidiyo ethu lapho lelo page vela sibona ukuze kubonakala ukuthi khona into esiyenzayo hayi ukuthi sixoxa ngomlomo. Engathanda futhi mina ukukushiya sesiphethe nje sesivalelisa ukuthi lapho singathola la khona singathola la kule number lena engizoyibiza khona manje ithi 0663 1842 71 phinde futhi ngiyiphinde ithi 0663 1842 71 sengibonga ithuba. Ngibonga nami ithuba futhi sengizovalelisa sengivalelisa nje sengihamba ngiyabona kodwa ukuthi ngathi ngiyalimala kakhulu umuntu osele endweni yimi ngiyabona ukuthi abafethu bana nithi yini lo TikTok ngiyabona ukuthi umuntu osele kahle yimi ngapha phezulu lezi zinto zeTikTok ngoba abantu abaningi bazenza izinto abazenzayo epost uyabona thina nje siyakwenza phela ukuthi siyakubuka sikwenzile kwakahle uyabona asibe side advertiser ku social media lapho shuthi iphutha lelo esengomthumela umuntu ukuthi alilungise ngoba phela mina kwathathe kwashona uthisha wemalume wayefundisa ehambe nama exercise manje nje wabheda lapho izinto nje lezi zisimanje hayi Bayibela yiko lutho maluma yikho inamba nje ezu10 umuntu atholakala kuzona kuze kwazi ukuthi uxhumane awushelezo lekabadele inamba inamba zami bafethu zithi 072 032 4596 iphinde ngiphinde inamba 072 032 4596 uyobeka lapho uthole unyoka bazi nje kanjalo ukuthi unyoka usungasho ngaleli right ukuthi thola umuthi liyokuhlule lithi nyoka uyokuthola mina sengiyokudlulisela kumphathi wengoma ukuthi ufuna ukudlulela phambili kodwa nje uma ufonele lo number uzothola utholi bese siyaqhubeka ke noxoxa ukuthi sixoxa kanjani ufuna ini isicelo sakho yisiphi. Bafethu ngibongile ukuthi sibe nani sixoxa sithembe futhi ukuthi abantu abazobuka le video bazoqhubezeka uthi abantu nje bayakwazi uqala into kanti nezingane ezincane zinayo ingqondo zinaso isibindi sokuqala into ngoba ngisho sokuqala into akusiyinto encane ngoba umuntu osukuna endaweni yaboqala basho ukuthi sifuna ukuzophelela lapha so uma unesibindi sokuthi anginendaba ukuthi uzophelela lapha ngizoyenza into mayiphela ikhona engiyifundile leyo nto futhi ngizobona ukuthi ngizoqala ilokho bafethu nami ngicela ukuhamba ukuvalelisa kanye nani kahle ngivalelise kanye nani ngihambe nathi sithatholala kwezokuxhumana nabafuna ivideo khona ivideo yenu sizothola la kwezokuxhumana zethu ezithi Date Your Kids NPO uFacebook uTikTok uYouTube uInstagram ngibonge bafethu ngwethuba angithini ivideo zayo bafethu ngiyathanda obengifisa mhlawumbe abanye abantu bebona ukuthi sikhuluma nje niyayenza futhi niyayazi noma ke ngiphamisi inyawo kodwa nje ukuvuma nje lokho abantu bebone mfethu ngoba kunokwenzazi ukuthi nifikele special ngoba kuyinyanga yani yamagugu mfethu anenze kuthuma ngaso ito shawuvume hizo awushawuvume awushawuvume shawuvume nomengane kani nomengano la kanjani nangimesa nomengane kani nomengane
Ithi sekushoba usho mina ishobo buwe ohlisa abantu hembo sekushoba usho mina ishobo buwe ohlisa abantu hembo uthi siphethe uphondo shaka wethu uphondo lembaba Inyoka. soba Inyoka bakhandakhala. uphondo lemba yethi nakulonyaka ke ahlalile ingane phela siphethe uphondo lembaba sobahlabangano sobahlabangalo uphondo lembaba ivale mfana Bafethu, sibadla nje imikanda sibonge bafethu. yebo